Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo, Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu KRISTU UYINKOSI. Siyambonga-ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu kakhulu. Muhle, uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabazi abaphephela kuyena. uNahume 1:7. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele. Kwangathi-ke angasisiza sikubambisise lokho esabanjelwa khona esiphambanweni, lokho esabanjelwa khona ngosuku lwesithathu ongukuvuka kwabafileyo. Ilokho esikufunayo, ukuvuka kwabafileyo, sihlangabeze iNkosi yethu emoyeni. Dumo lonke lungo lwakhe lumfanele yena yedwa ophila ingunaphakade, yena yedwa ongenaso isithunzi sokuguquka, yena yedwa ongaguquki. uJesu KRISTU UYINKOSI yethu. Siyabonga kakhulu bazalwane. Siyathemba ukuthi niyaviva lapho nikhona, nilungiselela ukuza khona ezinkonzweni zePhasika. Liyasondela iPhasika, ayiselisondela impela-ke manje, liyasondela. Sokuyisikhathi nje sicishe sibe inyanga ephelele ney'nsuku ezimbalwa sihlanganeni. Mina senginikhumbulile ukunibona nje, yazi ukunibona nje kuwumusa kaNkulunkulu, ukuthi sibonane nje kungumusa kaNkulunkulu. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa kakhulu. Ngiyafisa ukugcizelela-ke futhi ngoba abantu engathi ayikhona, angazi noma bazilalela inkonzo noma kwenzakalani. Uma uthola idate yokuvuma izono, ibhale ebhukwini lakho, ubhala kulo izono zakho. Ubhale idate, usuku, inyanga, unyaka nesikhathi. Uphinde ubhale inamba oyoyisebenzisa uma usufona, ngoba asifoni ezinambeni zika-WhatsApp. Cha, kwenzeki lokho. Sifona enambeni esinikiwe ekuwumsebenzi wayo ukuthi kukhulunyelwe kuyona. Abanye abantu bayathanda ukucela abanye abantu bababhukhele. Kuhle lokho. Kodwa uzodina ungenayo idate wena ngoba wabhukhelwa. Noma uyinikwa awunalo iqiniso ukuthi unikwe correct yini. Kumnandi ukuzibhukhela. Noma-ke uma ubhukheliwe-ke lo muntu okubhukhele akakuthumelele phela lento engimthumelele yona eyi-confirmation ye-booking. Kuzosisiza sonke lokho. Kuzosisiza nje sonke lokho, singangena ey'nkingeni ukugcina izinto ezingekho. Enye into mhlawumbe kufanele niyazi, ngesikhathi iquleka ifoni yakho ngalapho, ungasakwazi ukuyisebenzisa ku-WhatsApp, zilahleka zonke izinto zakho zika-WhatsApp kuwe nakimi. Ngisho unganginika inamba yakho endala ka-WhatsApp, uma yona ingekho ku-WhatsApp, angikwazi ukuyibona izinto engakuthumelela zona la ngoba zi-connecta ku-WhatsApp. So ayikho into engizoyenza, ngizokunika idate entsha esemsileni. Njengamanje njengoba sikuNovember 2028. SikuNovember 2028. Abangaki ngephutha elincane nje lokuthi wena uthanda ukulalela, awufuni ukubhala idate. La iquleka khona ifoni yakho, akusizi ukuthi uthi ngiyawazi unyaka, ngiyayazi inyanga. Cha, akusizi. Abanye-ke bavele bayibhale be-incorrect. Mhlawumbe unikeza u-26, avele ebhala u-6 awuye ku-2. Athi usuku lwami mina ngedate ethize nginalo usuku ngalibhala. Uma ngithi ngiyabheka akekho lo muntu lapho. Qikelelani, kodwa-ke wangitshela uNkulunkulu. Wathi, abangazi ukuthi benzani yilaba abazokhohlwa ama-dates abo. Kodwa abaziyo ukuthi i-appointment yabo ayiyona naye nobaba uNsibande, kodwa inguNkulunkulu uqobo lwakhe, bemesaba, ngeke bayikhohlwe leyo date. Futhi bazoyinotha bayibhale. So-ke indlela nami esengifundisiwe, sengibabona kanjalo aba-serious nabangekho serious.
Mhlawumbe uqale wa-serious emva kokuba usulahla idate, kodwa livume iqiniso ubungekho serious. Ayike angidlule lapho. Siyezwini lenkosi lanamhlanje ngokaJohane chapter 17 verse 17. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Verse 17. Bangcwelise ngeqiniso, izwi lakho liyiqiniso. Bangcwelise ngeqiniso. Besikade-ke izolo sikhuluma ngeziKronike zesibili, yafisa-ke siye kuzona siyoqedela chapter 7 bese silapha ku-verse 15 and 16, kodwa ngizomqala ekuqaleni. Uma ngivala izulu kuba kungabikho mvula, noma ngiyaleza isikhonyana ukuba sidle izwe, noma ngithuma isifo phakathi kwabantu bami, bazithobe abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyakuzwa ezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. Abantu bami ababizwa ngegama lami. Kunabantu bakhe. Hayi, mina ngazi noma iyangena lento. uNkulunkulu unabantu bakhe ababizwa ngegama lakhe, yilaba abadalela inkazimulo yakhe. Ibaphi la? Abafana noJeremiah chapter 1 verse 5. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi, ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofethi ezizweni. uNkulunkulu uyabazi abakhe. Ethe engakakubumbi wayesekwazi wena. Yilabo kathi abantu bami uma bezithoba. Bangazithoba nje nabanye okungebona abantu bakhe, kodwa ukhuluma ngabakhe la. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami bakhuleke bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, ngiyothethelela, ngiyozwa ngisezulwini, ngithethelele isono sabo, ngiphilise izwe labo. uNkulunkulu-ke okhuluma kanjalo. Angisazi noma siyileni ku-Isaya sibabheka abantu abadalelwe inkazimulo, yazi ukuthi angisakhumbuli. Lapha ku-Isaya 43 verse 6 no-7, lapho ebeka khona ethi verse 6, ngiyakusho kuyinyakatho ngithi balethe, nakuyiningizimu ungabagodli. Lethana amadodana ami akude namadodakazi ami ukuba aphume emkhawulweni yomhlaba. Khona abantu bakaNkulunkulu abasemkhawulweni yomhlaba ababizwe ngegama lakhe emagumbini omane omhlaba. Uzosho athi lawo magumbi omane omhlaba wabakhiphe. Uzothi kwinyakatho balethe, athi kwiningizimu ungabagodli. Ngasho ngelinye ilanga ngokuhlale ngisho ukuthi uNkulunkulu akayidala into efile. Ubuwazi ukuthi inyakatho iyaphila, iwutho oluphilayo. Buwazi ukuthi iningizimu iyaphila, impumalanga nentshonalanga ziyaphila. Uthi ngiyothi kwinyakatho balethe, bazolethwa inyakatho, hayi okunye. Uzotshela inyakatho edalwe uyena athi balethe, atshela iningizimu edalwe uyena athi ungabagodli. Hayi, ungabagodli abona bakho, abami ngabagodli. Asiqhubeke sekuvesi 7. Lethana amadodana amakude namadodakazi ami ukuba aphume emkhawulweni womhlaba, onke abizwe ngegama lami. Angithi uyamuzwa ukuthi uthini ngapha kwiziKronike? Uma abantu bami, bazithoba abantu bami ababizwa ngegama lami. Namanje ufuna onke amadodana namadodakazi abizwa ngegama lakhe. Ababizwa ngegama lakhe kuverse 7 Isaiah 43 uthi nengiwadalela inkazimulo yami, engiwabumbile nengiwenzile. Kuyathusa-ke lokhu. Umethi wabumbile uwenzile, khona ngababumbanga yini kanti? Khona ngabenzanga yini kanti? Bafowethu, asibalekeleni kuJesu. Silivume iqiniso, siyazi ukuthi bakhona abantu abamiseliwe kuyiwe enyangeni.
ungasabathola abantwana, uyomiselwa. uNkulunkulu ukhuluma ngabakhe ababizwa ngegama lakhe, abadalela inkazimulo yakhe, nababumbile yena. Hawe bakithi, into engiyithanda ngoNkulunkulu ukuthi uma ukhala uza kuye uyakuzwela. Bengizothi mina ungalilahli ithemba, nawe umiseliwe watholakala, woza kuJesu. Woza kuJesu, uzilahle ezinyaweni zakhe. Uyakwazi, uyakubona, woza kuJesu uzothola umusa. Woza kuJesu uzothola umusa. Kodwa iqiniso bakutshelile abazali ukuthi baye enyangeni, baye esayonini, umama wabopha intambo esinqeni wawusuyahlala. Yayibona leyo nto? Yikho izinto zakho zingavumi ukuhlangana, yikho izinto zey'ngane zakho zingavumi ukuhlangana. Woza kuJesu zizohlangana, woza kuJesu kuzokwenzeka. Abanye bazalelwe emakhaya kusetshenziswa imithi. KuJesu uyagezwa ngegazi lakhe isuke leyo mithi esetshenziswe kuwe usesesiswini, esetshenziswe kuwe usanda ukuzalwa, nokhuliswe ngayo ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyakususa konke lokho. Woza kuJesu, woza umanikiniki, woza unjalo, ufike ukhuluma iqiniso, ungagodli lutho. Abanye bahlushwa ukuthi masebela bayagodla. Hayi, ungagodli, ungangisabi. Woza kuJesu, woza unjalo, woza umanikiniki. Uyakufuna uJesu. Ukuthi uzaleke kanjani akusho lutho kuyena, wakufela nawe esiphambameni. Ukuthi ukhuliswe kanjani akusho lutho kuyena, nokuthi ukhule nawe wenzani akusho lutho kuwena. Waba nentombi ey'ningi noma namasoka amaningi akusho lutho kuJesu. Woza unjalo, ageze, azigezele, azilungisele. Sho njalo izwi leNkosi obase-Efesu chapter 5 lithi uyaligeza ibandla lakhe esigezo samanzi, ukuba lingabi nambimbi nanto embi enjalo. Yilo ibandla phela lakhe umuntu. Woza uzoba ingxenye yebandla, ugezwe. Lithi iBhayibheli lami, uNkulunkulu wethu masifika ngale yosesula inyembezi, kodwa uqala kulo mhlaba. Awukakhathali ukukhala, izinto zakho zingavumi ukuhlangana, kungenzeki. Woza kuJesu, woza kuJesu. Wazi kanjani? Noma ukudalele vele, ukudalele inkazimulo yakhe, ukubumbile, ukwenzile. Woza kuyena. Uthi uzoyitshela iningizimu, athi ungabagodli, ayitshele inyakatho, athi balethe, akusibona bakho abantu bami, uma bezithoba abantu bami ababizwa ngegama lami, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduka ezindleleni zabo ezimbi. Phenduka kokubi, phenduka. Yazi kulukhuni ushiya isono, sishiye. Okwesikhashana udlala isono, uzodla umlilo, isihogo kwelizayo. Hlupheka okwesikhashana ngenxa kaJesu, uzojabula ingunaphakade. Masibheka lapha kwizenzo 13, ngisakhuluma ngalaba bantu athi ubabumbile, laba bantu abadalela izulu. Ngobheka kwizenzo 13, Shumayela le ndoda ewuPawulu, ngoPawulu wayishumayela abafowethu. Ishumayela le ndoda ewuPawulu. Ithe ifika, yafika kulaba bantu bezizwe ababazi ukuthi uNkulunkulu wabakwa-Israyeli kuphela. Izenzo 13 verse 47, wathi ngokuba iNkosi isiyalezile ukuthi ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe, ube insindiso kuze kube semkhawulweni womhlaba. Bafowethu, sibekiwe ukuba sibe ukukhanya, sibekiwe ukuba sibe insindiso. Thina uqobo, thina uqobo. Ngize ngikhale ngesinye isikhathi, ngimbonge uNkulunkulu, ngithobeke umusa ongaka akangiphe wona.
ukuthi angisebenzise ukuba kungena abantu ezulwini. Ngiyafisa, ngiyathandaza ukuthi Nkosi ngingathi sengishumayeza abanye ngisale ngaphandle. Uma ngibuka ama-figures ku-YouTube kaRoma 10 verse 9 esengaphezu ka-2,000 i-viewership, more than 2,000. Ngamabomu singathi half of that bamamukela uJesu. Angibazi, zange ngibabona. Angibazi, uyabazi yena. Ngiyabonga, ngiyathobeka Nkosi ukuthi ungisebenzisile ukuqoqa abantu bakho balethe ekhaya ezulwini engingabazi, oyongikhombisa bona ngosuku lokugcina. Isize Nkosi ngingasali ngaphandle. uNkulunkulu wethu esimkhonzayo kawadla amandla omuntu. Uyayazi imizamo yakho, uyakwazi usukwenzile umfuna, uzomfumana futhi. Ngikhuluma ngalabantu abathandaza uRoma 10 bemukela uJesu engabazi. Angibazi bangaki. Kumanje angibazi asebefile bangena ezulwini. Ngoba unendlela yakhe uNkulunkulu yokuthi azilethele abantu bakhe. Nakho na ukhona ulalele nje. Mhlawumbe wakufakayo usaphuma. Ngoba uNkulunkulu engenandaba naye, wayefuna wena. Kodwa wafaka yena kuqala, wayese-recruiter wena, nawe wangena, wayeseyawa waphuma, wasala wena. Wathi lo muntu uphuma kanjani kulolu lujo olungaka? Cha, ubengakhethiwe, ubengabiziwe, ubengayidalelwe inkazimulo. Uma ube ngowakithi ubeyohlala, uphuma ngoba akusiyena owakithi. Yikho ephuma nje, akusiyena owakithi. Hlala-ke wena ngoba ungowakithi. Uthi-ke verse 47, ngokuba iNkosi isiyalezile kanjalo ukuthi ngikubekile ube ngukukhanya kwabezizwe, ube insindiso ukuze kube semkhahlweni womhlaba. Verse 48, kwathi abezizwe bekuzwa lokho bathokoza, balidumisa izwi leNkosi. Bakholwa bonke ababemiselwe ukuphila okuphakade. Bakholwa bonke kukhona abamiselwe ukuphila okuphakade, khona abangakumisela. Kodwa ngikutshela isiminya, bazokholwa bonke abakumisela ukuphila phakade. Either by hook or crook, but uJesu uzokwenza sure ukuthi basindiswa njengeselelesi. Wathi namhlanje ayikusasa izoba nawe eparadise. Besikhuluma-ke ngabantu bakaNkulunkulu ababizwa ngegama lakhe. Uma bezithoba, bakhuleke, bafuna ubuso bami, baphenduke ezindleleni zabo ezimbi, yokuzwa ezulwini, ithethelele isono sabo, iphilise izwe labo. Manje amehlo ami ayakuvuleka, izindlebe zami zilalela umkhuleko owenziwa kule ndawo. Yini wena ungaphendulwa uma ukhuleka? Shintsha umzimba wakho unikele kube yindlu kaNkulunkulu. Uthe ulalela awuphendula umkhuleko owenziwa kule ndawo. Athi manje sengiyikhethile, ngayingcwelisa le ndlu kuba igama lami libe khona lapho kuze kube phakade. Amehlo ami nenhliziyo yami kuyakuba khona lapho isikhathi sonke. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Siyambonga, nginethemba lokuthi ukuvuma kweNkosi sizoqhubeka. Nalesi sihloko simnandi. Leviticus 11 verse 44. Yibani ngcwele njengokuba mina Jehova ngingcwele. Masikhuphe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga uthando osithande ngalo. Dumo lonke lungo lwakho lokufanele. Sinikela kuwena-ke le nkonzo nabayilalele, babusise, balizwe, balenze izwi lakho. Moya ongcwele, moya kaBaba, moya weqiniso. Dumo lonke lukufanele lungo lwakho uJesu Kristu Uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Ube nosuku oluhle, uBaba uNzibande. Uyavalelisa uJesu Kristu Uyinkosi.